Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Impunga yesintu le ingwe ehamba namabhubesi. Ngikhuluma nalowo osanda kusubscribe njengamanje noqala ukubona lo mfanekiso oqoshiwe kule channel enkulu kangaka impunga yesintu noqala ukuyibona impunga yesintu. Ingwe-ke le ehamba namabhubesi, impunga yesintu, umfoka mbanjwa ukhathini. Umshana wakofuze fulele omashiya amahle sengathi azoshumayela kodwa ke iphimbo akulona elami lele ngikhuluma ngalo liphazamisekile kancane. Angazi noma ngangenwa amakhaza noma kwenzakalani, ngicabanga ukuthi umkhuhlane. Uyazi bafowethu namuhla khona into engifuna ukuzoyikhuluma ngimpunga yesintu, angizuba mude manje. Yonke imfanele seqoshiwe ngisezuba mude ngizosika elijikayo. Ngoba sibhalile incwadi sithini isintu, amava abahlosile yokhuluza ukhokhobe, indlela yesintu, zonke le ncwadi zikwi-special 1150. Kubalekile nakuwena ukuthi uzithole. Uyazi ukuthi abantu abaningi abazi ukuthi impepho iyashintshwa uma kwenziwa umsebenzi. Angenza umfanekiso ukuthola ukuthi ubaba uzele izingane zakhe ezinhlanu. Umezela ubaba izingane zakhe ezinhlanu, athatha isinqumo sokuzenzela isiko elithile mhlawumbe uzozibika emsamo wakhe. Uma ezibika ubaba lengane kubalekile ukuthi impepho ishintshe. Uma lengane futhi kukhona okuthile ezifisa ukuzokwenza emsamo, kubalekile ukuthi impepho ishintshe. Ake sithi mhlawumbe ingane nengane ifuna ukuzobonga ethongweni, kubalekile ukuthi impepho ishintshe. Ngisho ukuthini mangithi impepho kubalekile ukuthi ishintshe. Ake sithi ubaba ubika izingane zalekhaya, kufanele ukuthi umeyibiza ingane yakhe endala ewathatha amalahle wafaka odengezini, eyithatha impepho eyibeka phezulu, ishunqa impepho isha, ekhuluma ukuthi mafuza amakhulu bomapholo bomashiya amahlangathi azoshumayela. Ngiyakhuleka kubanikazi balo muzi, ngikhuleka kukhokho wokhokho, ngiyakhuleka kokhokho, ngiyakhuleka komkhulu, ngiyakhuleka kobaba. Ngicela ningivumeleke ngikhuleke nasezalukwazini zenu ezazikade ziniganile eziphethe ukukhanya phakathi kwalegceke. Lokhulekayo imina usibanibani ozalo ubani. Mafuza amakhulu namuhla ngithangise ngizonibikela ngendodana yami usibanibani. Ngiyacela ke mafuza amakhulu ukuthi konke phezukwayo kukhanye, izinto zikhanyele, izinto zihambe kahle, kuthi yonke iminyanga ingqongqozayo ikwazi ukuthi ivuleke. Uyabona mase sengiqedile ukukhuluma bese ngithi ke mafuza amakhulu ngiyacela ukuthi naye ngimnike ithuba ngoba usekhulile, ngenzeke ukuthi kukhona okuthile ongaphakathi kuyena afisa ukukudlulisa. Bese nawe uyakhuluma indodana yami, ngikhuluma ngendodana yami, nawe bese iyakhuluma nayo. Mayiqeda ukukhuluma sengizolandela ngendodana elamayona okanye udadewabo. Kufanele ngiyishintshe impepho, akufanele ngithathe impepho ngiyibeke phezulu kwaleyo mpepho kade ngiyishisela lo mdala, kodwa kufanele ngithathe lawo malahla ngiwathele eziko, ngithatha amalahla amasha, ngithatha impepho entsha ngizokhulumela lo omunye omelamayo. Yini enza ukuthi impepho kufanele siyishise? Uzokhumbula ukuthi phakathi kwegceke singazalwa siphume esendeni elilodwa savundla okhalweni olulodwa, kodwa abantu abakuthina befana. Umuntu nomuntu osukezelwe phakathi kwegceke kusuke kukhona ithongo elimengamile, kusuke kukhona ithongo okanye umuntu omdala othile wakubo osuke evuswa ngaye. Yingakho ke kubalekile ukuthi impepho siyishintshe, singabeki phezulu kwaleya mpepho ekade ishisele omunye umntwana, ngoba masenza njalo izinto siyazilahla. Yingakho futhi isinto singakuvuma ukuthi abantwana mobabika ubabike ngembuzi eyodwa, kodwa kufanele ukuthi imbuzi zabo zehlukane. Ngisho lokho ke mangithi impepho iyashintshwa kanjalo, noma ukuthi labantwana khona abazoyenza egcekeni, kubalekile ukuthi omunye mesuqedile ukumkhulumela baba wayethula into yakhe azoyenza, okuthi uyalibonga ithongo. Uma sekuzolandela omunye neyakhe intshitane
kubalekile ukuthi impepho uyishintshe ufake enye bese uyamkhulekela emathongweni umnike ithuba lokuthi akhulume ngoba mhlambe wena abasakuzwa abantu abadala phela kuyenzeka bafowethu uthola ubaba impela usizele kodwa mekhuluma emsamo uthola abantu abadala abasamuzwa abasathanda ukumuzwa ngenxa yendlela zakhe azihambayo hayi ngithenge ngwageqa amagula ngoba ngemuki nephimbo futhi libalekile nazi incwadi bafowethu zikhombo zizonke nayi kodwa ke indlela yesintu 750 indlela yesintu ikhuluma ngezinto eziningi ezinohlonze ngendlela engakazi ubonwe kubalekile ukuthi nizitholele zona bafowethu zizonke zu4 uma sezizonke sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe nendlela yesintu yona le okuyincwadi yethu entsha i750 uma iyodwa uma kukuthi uzofika uzozithenga zikhombo emphelandaba uzithola ngo1000 rand mawufuna sikuthumelele zona zizonke zo4 1150 kuhlanganise nendleko zokukuthumelela sinazo ke bafowethu nembiza imbiza amadoda ikhombo chatha ndoda kwimbiza evula imthambo ishaya iqolo ikulapha isilonda uyindoda ube right nje uyabona bese sizoba nembiza iyogathi emadoda zombili ke lembiza maziyikhombo lezi zamadoda ikhombo emadoda ikhombo yamadoda ake yona bafowethu i450 kuhlanganise nendleko zokuthumela nabantu abanenkinga no BP no shukela nemeqo namadliso zikhona imbiza abafowethu eziphuzwayo bese kuzoba khona kinduku nje yogazi yokugquma uyabona uyazigqumela nje umuntu kubalekile ukuthi uhlala ugqume yabona nje thina siyagquma thina mina ngiyagquma nje ngisho umngami nje ngihlezi ngimtshela ukuthi hey ngiyagqunywa le ekhaya ngiyagqunywa le ekhaya ngoba ziningi izinto ziningi izimo esibhekana nazo sabantu manje ke kubalekile ukuthi uhlala umuntu uzihlanze ugqume uhambe emanzini uhlambulule uhlala right ithongo kube lula ukuthi lifike kuwena lizokunikeza imiyalezo asibonge kakhulu ke ngokuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV asuthatheke umfanekiso oqoshe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu impepho iyashintshwa akukwazi ukuthi udade wenu uzofika enzelwe isiko uma sekwenzela wena ushisela impepho phezulu kwempepho kade ishisela udade wenu asiqhubeke njalo ke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Inasa ngase ngife